ngake ngabhala udaba lwasePomeroy lwaseMahlaba. Indawo yaseMahlaba ke ingezinye zeindawo engangachaza ngayo phambilini kwetshwa kakhulu inkomo kuleya ndawo. Iyafana nendawo yangapha go Vryheid koMpangisweni nawoCeza. Ziyatshontshwa kakhulu inkomo lapha. Futhi ukutshotshwa kweinkomo kuyababulalisa abantu kulezi zindawo kakhulu. Lapha nje eMahlaba egojaneni ke zakhona igodi lezi bayibiza ngemhlathi ke zona abantu bakhona. Ngizobe bethi emhlathini wasekuthini. Kwake kwenzeke esinye isigameko ngo-2014 ngomhla ka-9 August. Kunalento ke kuthiwa isikebhe lapha eMahlaba. Le ndawo sePomeroy nje. Sikhona ke nakwezinye indawo nakoNquthu. Isikebhe ke sisebenza yabo nje makuthiwa ngiyayibone indlela benza ngayo uma kunabantu baseNquthu abazoshawa kulandwa isikebhe sakoMsinga, kulandwa isikebhe sakoDande. Uma kunabantu banongoma abazoshawa abazophenywa ngendlela yesikebhe kulandwa abantu koPhongola, kulandwa abantu koMtuba. So kuyaye kwenziwe kanjalo. So ke lapha ya ePomeroy kunesigodi ekuthiwa iseMthaleni, indawo ethi iseMthaleni. That was 2014 mhla ka-9 August. Ziningi igameko ezenzeka kodwa ngifuna ukukhuluma ngalesi esenza ngomhla ka-9 August. La khona kwakuhlasele indawo isigodi saseMthaleni. Sihlasele lapha ya eMahlaba. Kwakuthiwa kuyolandwa inkomo nje. Angithi lento yeinkomo bayaziwa abantu bakhona abayijotshwa ukuthi ngobani. Ngalelo langa isikebhe sashaya ikhwela lokuthi kiwa nje eMahlaba kuyolandwa inkomo zakhona. Ezinye insizwa zayisuka koGoli. Angithi uyakwazi ukuba ilunga lesikebhe kodwa uthonto uyasebenza eGoli. Kodwa emakhaya uyilunga lesikebhe. Mhlawumbe uyasebenza eThekwini kodwa emakhaya uyilunga lesikebhe. Zasuka insizwa zaseMthaleni zawuhlasela eMahlaba. In fact zingayili kuyohlasela ilanda inkomo. Zafike zangena komunye umuzi wakwaMaphumulo lapha ya. Zafica obaba bakhona ababili ngomhla ka-9. Yayinehaba le nto yakhona. Zafike zaqukula inkomo. Zangena kulabo baba ababili khona ubaba ukuthiwa uMakhasa lapha ya omunye wakhona lapha kwaMaphumulo. Nomunye nje wayegula. Ezathi mayifika kubo nomunye wakuthiwa uMshambasha. Ezathi mayifika khona zafike zabashaya. Isikebhe ke asinayo umuntu omdala, asinayo umuntu omncane isikebhe. Asinayo futhi umuntu ohlonishwayo endaweni. Mawuke kwaba nento nje ethi umuntu otshotshe inkomo uwe noma ukuthi uyikhansela, ukuthi uyinduna noma ukuthi uyini, musifika isikebhe nje uba umuntu. Sikuxebele ngenduku. Ukuthi ubukhona lapho noma ubungekho ubufakazi baso nje mase sikhombe wena so sisikhombile. So ke yashawa ke labo baba amaphumulo abawu2. Waze wathathwa omunye kwahanjwa naye kuthiwa kayokhomba isibaya ngoba kusuke kufuneka isikebhe masifika siyasifuna isibaya la enifihla khona inkomo. Isibaya sisuke sehlathini lapho ngabe semhosheni ngabe sikuphi lapha nje nifihla khona inkomo before nidayisa. Sathi masifika isikebhe endaweni eseMthaleni sase siqubula ke inkomo zakhona. Yasiya ke yaseMthaleni ifike eMahlaba. Yayisiphuma ke neke yaseMahlaba
ibona insizwa zakwesinye isigodi zishaya inkomo zazo. Kwase kuyaliwa, kwafa abantu ngalelo langa. Kwafa nje abantu abaningi. Lezi kunensizwa zakalanga ezashonayo lapho ezasemthaleni okuyizona ezayihamba phambili. Obaba sebekhulile bashona kuleyo mpi. Ngicabanga ukuthi kwafa abantu abangaphezulu ka4, abanye bashonele ezibhedlela. Kubangwa nje indaba nje neyinkomo. Omunye ubaba engimkhumbulayo ngoba phela angithi mase kufa umuntu endaweni, make kwafa umuntu nje endaweni, noma make kwafa abantu, kufanele kuze amaphoyisa ezobopha. So athi mayifika amaphoyisa esezobopha ke manje, ngoba mase kufa umuntu phela angabe kusabheka ukuthi ubani obe wrong ubani obe right. Uma sekufa umuntu nje amaphoyisa kufanele abophe lo ubulele omunye ebese yochaza lo enkantolo, bese bayinkantolo edecideayo ukuthi iyakudedela noma iyakugweba. So kwaboshwa abantu ke lapha endaweni yaseMahlaba, abantu abagcina beboshiwe. So ekuboshweni kwabo kwase kuba nensizwa ekuthiwa uFiso yakwaMathonsi, okuyiyona engifuna ukukhuluma ngayo. Le nsizwa okuthiwa uFiso yakwaMathonsi lapha eMahlaba yagcina sibizwa ngempimpi, ngenxa ukuthi yona yasondela eduze kwamaphoyisa. Yagcina isisebenzisana namaphoyisa, kuboshwe insizwa zaseMahlaba naye ngiyaseMahlaba. Kanti le nsizwa ngelinye ilanga izobonakala isedandi, yehle emotini yamaphoyisa, ibonwa ngamantombazane aseMahlaba beyibona edani babezohola iqolo. La mantombazane aseMahlaba bese fonela obhuti bawo ethi hey, kade sibona ubani la ehle emotini yamaphoyisa. Kanti abona le nsizwa ukuthi uFiso yakwaMathonsi. Yathi mayifika leyo nsizwa kubo wayo, kwangena insizwa kubo wayo, zafike zayidubula phambi komkayo, zayidubula phambi kwezingane zawo zibuka. Bayidubula izingane ezibuka, yashona leyo nsizwa yokuthi uFiso yakwaMathonsi. Bayidubulela, idutshulwe yaba insizwe ezikhule nayo zaseMahlaba, zidubulela ukuthi impimpi yamaphoyisa. Emva ukuthi insizwa zaseMahlaba sezimbulela uFiso, sezimdubulile phambi kwezingane nomkakhe, athi mayephenya lelo cala lelo lagcina libopha insizwe ezintathu ezagwetshwayo ngokufa kaFiso Mathonsi. Kwaba ukugcobeni kwaMathonsi umndeni nalo Mathonsi oshonile. Kwaba ubuso bempunzi kaMnyandu noMakati wakwaNdebele. Zo-3 ezaboshwa lelo cala, zibushela ukubulala uMathonsi, uFiso Mathonsi, lo kwakuthiwa impimpi yamaphoyisa. Lezi ndawo enjengawo kade ngikhuluma, ziningi ke abantu abafayo eindaweni ezifana nalezi, eindawo ezifana nalezi nje zoMsinga, Nkandla, la kunesikebhe khona. La ukutshotshwa okuneyindawo ukutshotshwa kuyona inkomo, ukubhizi nje ngokutshotshwa kwemfuyo. Zinqwaba insizwe ezifayo, kugcina engaboshwa ngamuntu. Nqwaba insizwe ezifayo. Kukhona nje enye insizwa ekuthiwa uMxege yakwaNdebele. yakwaNdebele khona lapha eMahlaba. Yona yashona ngo-2013, kuthiwa yathathwa isikebhe, yabanjwa isikebhe edolobheni ePhomoroyi, ihamba nomkayo, umkayo ihamba nezingane. Sayithatha isikebhe safike sayinquma amasende. Yagcina ngokushona leyo nsizwa, kodwa akekho umuntu waboshwa. Baningi abantu abashonayo beshawa isikebhe. Ngeke ngakhuluma la ngodaba lwensizwa
khona insizwa ngeke ngakhuluma nayo ku TikTok live ichaza udaba lwayo. Ichaza udaba lwayo la khona iyashawa isikebhe khona, ishawela into engayazi. Isikebhe ke masikushaya isikebhe sikushala ngaphansi kweinyawo, uyaboshwa ulungisa ubheke phezulu. Uyaboshwa inyawo ibheke phezulu bese wena ubheka phansi. Ebese ushawa la einyaweni ngaphansi. Ushawa einyaweni zibe hlaza. Leyo insizwa ngakhuluma nayo ngaze ngathi ayiveze inyawo la ku TikTok ngoba ngangi live nayo, ngaze ngathi ayiveze inyawo zihlaza namanje, zihlaza namanje inyawo zalensizwa. Yashawa ke yona, ishawela into engayazi nayo kuthiwa ijotshi inkomo, yaboshwa umakhelwane nje. Umakhelwane wakhe uthi wayizondayo, wavela wathi usibani naye wajotshi inkomo. So yashawa ke make ngoba isikebheni make kwakhona umuntu okukhomba ngomunwe nje noma wakuchaza. Yashawa ke lensizwa ithi nayo yaze yacishe yakhipha abantu abangazi lutho njengayo ngenxa ukuthi la esikebheni phulu uyekwa ngoba usumemeze igama lomuntu. Ithi ngacishe ngamemeza igama likaSibanibani mayisichaza. Ithi ngacishe ngoba uyena engijwayelene naye, so ngangenzela ukuthi uma ngimemeza igama lakhe for sure abantu bazosheshe bekholwe la besikebhe ngoba ngijwayelene naye. Ithi ngabuye ngayibamba ngathi ngizobulalisa ingane yabantu ngoba lento engizobe ngimemezela yona ayikho. Angazi ukuthi lento yesikebhe ingalungiswa kanjani. Zisekhona ke indawo enesikebhe, angazi ukuthi ingalungiswa kanjani. Angisho ukuthi asiphele kodwa angazi ingalungiswa kanjani ngoba eminye imiphakathi isho kahle ukuthi thina isikebhe ngeke siqede sisiza kakhulu. Ngake ngakhuluma ngayo lento phambilini kodwa ngithe mangithola indaba kufana yabo nje indaba zokufa kwabantu kugcine ngaboshwanga umuntu endaweni zenzeka kakhulu kule miphakathi esuke kunesikebhe khona. Ngoba isikebhe ziyabulala futhi zodwa lezi zinto zesikebhe. Kuyeke lokho kusuke kushawa abantu phambi enkantolo yakhona esikebheni, emkhandlweni yakhona beshawa. Kuyeke lokho ziyacingana nje eceleni insizwa zesikebhe zibulalana. Ibhadi ke kulezi zinto ezifana nosikebhe nani ngoba into engekho emthethweni lezo. Ibhadi ke lifike liphume ngoyedwa, hlale liphuma ngoyedwa ibhadi. Uthola ukuthi baningi nisesikebheni, nishaye umuntu mhlawumbe ashone bese lisala nawe icala. Mhlambe nishaye umuntu nigcine wena usuxabana naye eceleni, mhlambe ugcine usumbulala naye sekubulala bese lisala nawe icala. Ngeke ngathi into ngenye insizwa nje ekade ilunga lesikebhe nayo yakhona emahlaba sejele. Yekade ilunga lesikebhe ingichazela udaba lawo, ngiyobe ngilichaze nalo. Ingichazela udaba la ukuthi ibhadi iqhubula phuma kanjani nayo kade beshaye umuntu esikebheni, kanti lo muntu mayisithola after lo muntu uzoyixabanela nje nabanye abantu bamdubula washona, wasethiwa iyona ngoba iye yayikade isanda kuxabana naye, ingxabano esuka esikebheni. Angazi ukuthi insizwa ingasondela kanjani le ndaba yesikebhe zibukele eduze ngoba isibaqedile abantu babophisa, isibaqedile abantu babulala. Abanye futhi babo bagcine beboshelwe izinto abangazenzanga ngenxa ukuthi yabo nje mangabala abantu esesibakhuzile abanye babo ababeshawa isikebhe. Uthola ukuthi umuntu washawa isikebhe saze samiyeka, sagcina nje simshayile sangabe sisamlandela ngenxa ukuthi akakhiphanga lutho ngoba engenze lutho. Uthola ukuthi manje usefuna ukuyibuyiselela ngoba phela ziyaphila lezi insizwa ezazimshaya. Ziyaphila lezi insizwa ezazimshaya. Ufuna ukuyibuyiselela umuntu manje ngoba icala ebekwe lona lisekho, kuthulekile manje. Njengalesi sizwe ngange live naye ithi kuthulekile manje. Nalo makhelwane wathi ntshotshi imbuzi sezatholakala imbuzi zayijotshwa ubani. Abasangibizi manje abesikebhe bezosho ukuthi mfowethu siyaxolisa, le mfuyo esasithi uyithathile yathathwa sesithole lithatha ubani. Ifuna ukuyiphindiselela manje ngoba bathuye. Sayikhuza ke ukuthi
ngesikhathi uthi uzama wena ngoba washawa zabola inyawo, at least you are getting better now. So musu uqala phansi manje usufuna ukubulala umuntu bokwazi ukuthi usuyoyifaka enkingeni manje engaphezulu kwale wawungene kuyona ngeenyawo ezayibola. So ke abanye ke bagcina bekubonile lokho ukuthi hayi ngeke uyiphindiselele khona okuzoletha inkinga ngoba mawusuku usuyiphindiselele mawusu empeleni nje mukwabulala umuntu muke nje wabulala umuntu noma wathatha isinqumo sokuthi umuntu uyambulala kufanele wazi ukuthi usuqala nje uhamba ongazange ucabanga ukuthi uyohamba mawuke uthatha isinqumo sokuthi uyambulala usuqala ukuhamba nawe ungazi ukuthi liyophetha nini kanjani. So bengifuna ukudlula kule ndawo. Siyabonga kakhulu.